namuhla ngikhuluma nge-NDA, National Development Agency. So lo mnyango ungaphansi kwa DSD, ku Department of Social Development. So u-NDA wona ulekelela ekukhipheni uxhaso oluya kuma-NGO nama-NPO or ama-co-op or cooperatives okuzinkampani ezingenzi inzuzo. So nawo since ungaphansi kwa DSD umsebenzi wawo kuseyikho ukulwisana nendlala nokuhlupheka eSouth Africa nokuthuthukisa imiphakathi. So lezi inhlangano ke ziye zithole uxhaso ku-NDA or uxhaso olusuka kwa National Development Agency ngoba zona zisiza imiphakathi eyahlukahlukene eSouth Africa ngobuhlwempu wazo. So ngaphansi ke kwale department kunemisebenzi kunezinto ezahlukahlukene abazenzayo. Uma ufuna ukuthola ngabo okuningi ngabavashela kuma websites abo ba-check na kuma social media platform, but nje okumbalwa engitholile nje ku4 engifisa ukuthi ngichaze kabanzi okafishane ngathi kabanzi. So kune CSO formation, civil society. So labo CSO ngizobe ngibasho uCSO umele civil society organization. So CSO formation bayalekelela uma nine-co-op or ninenhlangano nifisa ukuyiqala noma ukuyithuthukisa ningabantu abahlangene. Banilekelela ke entweni efana nokuregister, compliance, izinto zokuthi onke amaphepha aqondile zonke izinto zenu zimi ngomumo ziyalungiseleka, structure ekulungiseni structure, uplana ukuhlela ukuthi nihleleke nje. So lokho okokuqala i-CSO formation. So balekelela lapho. Okwesibili kube i-CSO institutional capacity building. So balekelela ngama training, banama training kamaningi ngokuhlukahlukana kwabo, amanye accredited amanye awekho accredited. So nakho lokho ngakubona ku website sabo. So example training mhlambe ni co-op but izinto efana no bookkeeping anizazi kahle, sorry ngikamera lapha. So banilekelela ama training kanjalo, o project management banawo namanye ke ngingeke ngiwabale onke. So kube khona i-mentoring engaphansi kwayo futhi institutional capacity building. So kahle kahle banilekelela nje lentuzana nge-mentorship, organizational management, mentor ukululeka nokunikhulisa ngokuniyala, kahle kahle ukukhulisa ngokuniyala, yabo. Balekelela kephi balekelela kodwa ama-NGO ama-NPO ama co-op. And then kube khona incubation and support kuseyikho futhi ukulekelela kwabo. And then okwesithathu i-CSO grant funding and resource mobilization. So abaphinde bekwenze ke benza ama assessment okubusisa ukuthi ke lenhlangano lengoba icela uxhaso ukuthi iyalidinga noxhaso, and uma ilithola ngabe uxhaso lamalini mhlawumbe noma ungakanani ngabe kusathule imali kuhlezi kuyimali kuphela, but kuba uxhaso olukanjani. So yiwo lawo assessment abawenzayo, and then kube mase bephinde be decide ukuthi ke emva kwesenzele assessment I mean yini esingasiza ngayo lapha. Then okugcina kube i-CSO linking for sustainability. So lana basuke bexhumanisa ke lezi inhlangano eSouth Africa, bexhumanisa nezimo mhlawumbe zaphesheya, or bexhumanisa zizodwa bekhanda amathuba ukuthi zikwazi ukukhulisana nazo nokuthi nazo ikwazi ukukhula. Lokho ke nje okwamanje ngisakutholile ku4 okuningi ngisazokwenza ngisazokuchecka ngabo, amanye amavidiyo ngisazokwenza ngabo, and uphinde futhi ke uma bafuna nabo babheke ma social media platform balandele, ubheke ama office abo, uphinde futhi ulentezana uvashele iwebsite yabo. Ungakhohlwa nami ukulandela, ungifollow, subscribe.